Mina kibo bonke bantu engike ngahlangana nabo abanenzondo futhi abangaxoleli ngamaKristu, yilaba bagxoka ijoyini njalo ngamasonto baye enkonzweni abathandaza baze bathandaze ngezilwimi. Yilabo bantu abathi hayi angeke ngimxolele uyibani banenzondo. Yazi ngikhumbula kahle ngivakashe esihlobeni sami, umakhelwane wakhona bekungubaba uSikhosana. Ubaba uSikhosana benginokumbona abingelela athi sanibonani sime ngaphandle noma siwashe, omunye uwasha amateki, omunye sibhizi ngaphandle, aphume ubaba uSikhosana athi sanibonani. Bathule abantu abadala balapho bengivakashe khona. Ngelinye ilanga ngabuza ngathi yindaba ubaba uSikhosana umakhelwane uma bingelela niyathula? Mina ngiyavuma, ngiyamphendula ngithi siyaphila unjani baba? Hayi siyaphila mfana wami, kodwa nina enginithole la ekhaya anivumi yindaba. Yilapho bangitshela khona ukuthi hayi ubaba uSikhosana siyamzonda la ekhaya, kusho umama wakhona. Ngiyamzonda lo baba unemfuyo, unembuzi neyinkomo, imfuyo yakhe yangena la ekhaya yadla etenini, engadini yami ngathola kumhlophe bha, imbuzi zakhe zidle ispinashi, zadla ilethisi bengihlanyelile, izinto zami bese nje ziready ukuthi ngivune ngidle, zangena imbuzi zakhe. Ngathi awusamxoleli, azange naye neze kuzocela ushwele. Hayi lo baba lona une-attitude, weza yena kuzoxolisa kodwa ngimxolele kanjani? Ingadi yami seyinganalutho, mina ngizodla lo xolo lwakhe. Ngayibuka lento kodwa ngangafuni ukuqhubeka nenkulumo ngoba phela labantu ngibavakashele ngihlala nabo, kodwa lento yangahlali kahle kimi ngoba bekungumndeni. Ngesonto umama lo bengivakashe kwakhe athi akusali muntu ngesonto, wonke umuntu akageze agcoke ifomali kuyiwe enkonzweni. Kwathi sengibuyele emumva ekhaya eDondoni, sebangikhaphile bangibeka erenki, banginika nemali yokuthi ngithenge endleleni uma itaxi ima. Ngabona omunye usesi uhamba nomntwana omncane, ngicabanga lo mntwana bekanabo 4-5. Ngathi sisi, maye umntwana akho muhle. Hayi man, muhle ngiphena. Wathi yazi vele kube kuyaphiwana, bengizokupha lo mntwana. Yazi Solanke kakhula angimthandisisi kahle lo mntwana. Ngathi yindaba? Wathi hayi usuka sofana nobaba wakhe, Solanke kakhula ufana nobaba wakhe. Ngathi yini inkinga ngaloko phela ukuthi afane noyise? Angisho vele ngubaba wakhe. Wathi ya ngimzonda kabi ubaba wakhe, ngimfisela nokufa ubaba lo mntwana lona. Nguye indoda bengiyithanda kundlula wonke amadoda, kodwa yangiphula inhliziyo. Njalo nje lenja ayondli nokondla umntwana. Ngathi hawu sesi, manje songaze uthi umfisela nokufa ubaba wengane yakho. Wathi ngimzonda kabi futhi nje mangibuka lo mntwana solo akhula afana noyise, naye sengiqala kungamthandi. Nje kube userious nawe ukuthi uyamfuna, kube ngupha yena. Ngathi mina kahle kunjani vele? Kunjani ngoba labantu laba abazivusa ekseni ngamavesi eBhayibhelini bawafake kuma status, bawafake kubo Facebook, bafake ma video abafundisa abashumayelayo, basitshele ngabo word of the day. Yibona laba nenzondo, abangafuni ukuxolela abanye, abangafuni ukuthi babuyisane nabanye abantu. Angazi noma ngimna noma nginebhadi yokuthi ngihlangane namaKristu angafuni ukwenza lento ekukhulunywa ngayo emasontweni, lento ekukhulunywa ngayo eBhayibhelini. Angazi, mhlawumbe nginebhadi nje yokuhlangana namaKristu angenzi lento ashunyayelwa yona.